Kwivideo yethu namhlanje sibe sikhuluma ngoGabisile. uGabisile ababuye bembiza uGabi Girl. Uma kasibonele khona lapha na kuZalo. uGabisile uyathinteka ekufeni kwaKhehla. Ngingasho nje ngithi kahle kahle vele wambulala uKhehla. And futhi siyabona umama wepeanut butter laphana neaphula ukuthi uyazisho nekandla zakhe indala. Kushuthi vele uGabisile vele yinto ajwayele ukuyenza le. Uyathinteka. Buka le video ngikutshela ukuthi ke kuzokwenzakalani ngaye phela uGabisile. Njengoba sengishilo ukuthi namhlanje sobe sikhuluma ngoGabisile. uGabisile ke ebejola naye laphana uQhabanga kuzo lezi ikhathi ezidlula. Mayithola naye uQhabanga laphana uQhabanga naye uGabisile bebehlala nayo indodana laphana abayibiza uKhehla. Indodana kaQhabanga. Manje uGabisile vele beyistep mother. Abantu abaningi vele lokho bayakwazi makuthi uZalo uyalibuka. So manje ke kwase kufika lesikhathi sokuthi uGabisile kumele eshade phela noQhabanga. And futhi uQhabanga ebeseyazi lo ndaba ukuthi uGabisile ujolana indodana yakhe. So kwesafika leso sikhathi sokuthi beshade. Makumele beshade uQhabanga noGabisile. Umfana lo uKhehla wayala le ndaba because uKhehla ebesekhetha ama feelings ngenye indlela. Nzima le ndaba. Ebesekhetha ama feelings ngenye indlela. Bese bethandana. Emthanda ngempela ngoba even ngisho umama Madlala wazama ukuthi emjabulise uKhehla embiza ngoKing K kodwa manje akakhonanga. Kodwa uGabisile khona lento nayo eyenza lo mfana lo ukuthi ehlanye kakhulu. Even ubaba wakhe lo mfana besemtshela ungadlaleli lapha noma umncane wakho lo dlalela kude kodwa futhi manje still lo mfana ula. So kokuthema kufika isikhathi sokuthi eshade uGabisile noQhabanga. Lo mfana wayala le ndaba. uGabisile betshela umfana emsongela ukuthi akahambe kaMashu akasamfuni. Kodwa manje bemthanda futhi naye. Engafuni wambulala impela wamshaya lapha washona umfana. Case yangatholakala. Into eningi zangatholakala kodwa manje into eyinkinga. uLili uyazi. Usibonele uyazi. So ke njengamanje ngoba uZalo lizobe lihamba nje ku season 6. uGabisile simele simlindele ukuthi eye ejele because ubufakazi buzogcina buhlangana because umama wepeanut butter uAunty uhlala lapha noQhabanga noNomcebo. Naye futhi uyamsola vele uGabisile kulahlekeni kwaKhehla wabathi ulahlekile kanti alahlekanga washona. So ke ngithi mina hlala kuLuzalo uGabisile uzoboshwa ke. Istory sohamba hamba esihlangane emlindele uGabisile edokusini ngenye indlela. Uthi uzoboshwa. Ukusnitcha ukuthi uzobe snitcha ubani ozobe emcebo ubani ozobe veza ubufakazi nani. Mhlawumbe uzoconfess akwazi ba. Mhlawumbe uzoconfess akekho wazi. Wena ke ngakhomenta lapha ezansi ngizwe ukuthi wena uthini ukuthi uzoconfessa noma uzobe ecetshwa indodana yakho usibonelo noma uzobe ecetshwa uLili noma mhlawumbe kuzokwenzakala noma amaphoyisa azobuthola ubufakazi. Asazi.